kubatshazwa inkulumo eGqokamilisha kuthiwa le nkulumo ishaye kwabola. Angifuni ukusho ukuthi ishaye ba, kodwa ke nanto udaba oluphelele khona la kwesiqiniseko SA Media ke. Ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ulike lama video ke engikwenzela wona. Uthokozele ke nanti iGqokamilisha lethula inkulumo. Bafowethu lento engishoyo ngifisa ukuthi niyazi. Kwakubalulekile noma kwakudaliwe ukuthi ngiyothi mangiba khona kube khona umuntu noma abantu abakhandwa njengeyimbangi zami. Ngoba uNkulunkulu akamfuni unombolo 1 ongenawo unombolo 2. And unombolo 2 uyisicefe kunombolo 1. And unombolo 2 ukhuthele kunombolo 1. Unombolo 1 uyarelaxa ngoba uyazi ukuthi vele mina ngonombolo 1. Kusukela mina ngifika la ngifikela ukuthi ngizobona unombolo 1 emhlabeni. Uma ngiyathatha manje mina ngikuse ephesheya la khona uMessi noRonaldo, ngingafike ngitshele mina ukuthi inkunzi ubani phakathi kaMessi noRonaldo. Ongeyona inkunzi phakathi kaMessi noRonaldo uzowelcome ngesmile esingeke ungena lapha akukhulumisa kuxhawula kuxoxise ingoba uyazazi ukuthi amandla akhe amancane unalona naye, kodwa lona obuphiwe ubunkunzi bokuyena akaphaphi. Ngisho ukuthi ningadidwa-ke ukungaphaphi kwami, ngiphaphele izinto nani bese ezinye izinto niyingabaza. Ngiyo lento engiyitshela ukuthi ngiyo. Niyangizwa mfowethu? Ubufakazi balokho, uma ngingavala amafoni manje kumaskandi noma la eNingizimu Afrika, ngivala amafoni, ama-page ami kungapostwa, ngivala ama-booking lapho engiqashwe khona ngingamukeli lutho for 3 weeks. Ungabona ukuthi ngiyabhora kanjani. Ungabhora. Leyo nto ubufakazi bokuthi ngingakwazi mina ukwenzisa i-taste ukuthi mase ngifile kuyoba njani. Ngiyacela ukuthi ngingaze kufike lapho. Ngicela ukuthi sibambisane, sihloniphane, sihloniphe abaholi bethu, sihloniphe obhuti bethu nosisi bethu esinabo emabranchini. Ukusupporta mina awugcini uthola ifavor yokuthi usupport umuntu onamahit noma usupport umuntu onogazi kuphela. uNkulunkulu uzahambele emndenini wakhe akubusise ngoba mina nginalo ukhamba, anginanyoka, anginanyanga, anginayo into lapho engithumbe khona imphefumulo yini ukuthi ibhilonge khona. Usupporta mina uthola umuntu oclean ohlanzekile. Ingakho ubona ngathi uyathandeka nawe. Ifavor uNkulunkulu ayihlise kumina engasoleki indawo yenza ukuthi nami nihlambuluke nibe mhlophe. Noma ngabe uzala emndenini oneyinkinga nama-family cases neyiqalekise ezithile, gcina kube sengathi emndenini wena wedwa uyilambo noma kwazi ukwenza izinto zenzeke. Njengoba nami mina ngedwa emndenini wami waba yilambo ngenza izinto zenzeka ngoba uNkulunkulu wayengibusisile. Ngiyakukhulekela ngakuthandazela futhi ukuthi uNkulunkulu akwenze kimi. Ngicela kwehlisele futhi nakubasebantwaneni bami nakubantu ababesekayo abenze ifavor noma ngabe kuthiwa konakele kangakanani emndenini umuntu asuka kuwona, kodwa ngenxa yami yokuthi lo muntu ukhipha ishumi asaphote umthandeni, ukhuluma ngomlomo wakhe asaphote umthandeni. Ngicela ukuthi lezo qalekiso mayihlehle abe yilamba emndenini ngoba nento yami nesibusiso iqondile. Amen. Amen. Ngiyabonga bafowethu. Amen.